Sanibonani guys, igama unqobileni phasela amanqampo kuzokwenzeka kuthando nesithembu ngeviki elilandelayo. Kuvezwe ukuthi umseleki uzobe sethumela ke umfowabo ukuthi akahambe kubo kaMakhumalo eyohambisa phela umlayezo lo akade efisa ukuthi ke ufinyelele endlebeni zakhona, kodwa ngenxa yokuthi ke yena benobaba wakhe uMakhumalo, hayi cha, bese bengasaboni ngasolinye ngoba bengingathi uyayivuna kakhulu indodakazi yakhe uMakhumalo. Hayi-ke uthe mefika ke khona kumfowabo wafica kukhona umama wekhaya. Umama wekhaya ke wamane nje wathatha isayidi likaMseleko washo ukuthi ke uMakhumalo kumele ahleze eseka indoda yakhe, ngisho noma thiwa kukuhle, ngisho noma thiwa kukubi, kumele nje angasuki endleleni yokusaphotha ke uMseleko. UMseleko uyijabulele kakhulu-ke lezo indaba, washaya ismile yedwa ebona ukuthi ke noma thiwa ke ubaba kaMakhumalo akasayidi naye, kodwa at least umaka Makhumalo usase uhlangothini lwakhe. Akupheli-ke lapho guys, kuphinde kwavezwa ke uMakhumalo ukuthi hayi naye akajabulile ukuthi uMseleko umphume emva kwendlebe waya kubo ukobika ngaye. Usho kahle ukuthi yabona ke manje sengathi uthatha i-direction ebekade ngayilindele, kanti ke futhi ke this is disrespectful. Ubona sengathi akamhloniphi ke uMseleko ngokuthi ke ahambe ayobikela abazali bakhe uma ukuthi ababoni ngasolinye njengeyithandani. Akupheli ke lapho guys, kuphinde kwavezwa ke ukuthi uMseleko uzonikezwa ithuba ukuthi athi ukukhuluma noMayeni. Uzobe siyambonga ke guys uMayeni, asho ukuthi uyabonga kakhulu ukuthi ngisho noma baxabana kangakanani akakaze phimisa igama lokuthi ke uyahamba uyamshiya, njengoba nje uMangwabe ake asho kaningi kangaka. Umane nje wathi nje uMayeni ungalinge nje ukhulume kanjalo ngoba uzophoxeka. Wathi hayibo, ngiphoxwe yini manje? Wathi ngiyakutshela ukuthi uzophoxeka. Wathi yabona nje awungihloniphi, buka kuyi manje ukhuluma nami ngikhomba ngeminwe, futhi nje lento ingenza ngize ngivukelwe nale ndaba le wayisho ngesikhathi ngigula. Wathi ngathini ugula wena? Wathi angithi wena, wathi angikhulume kahle, ngingangingiza. Wathi wawufuna ngithini uma ukuthi wena uyabheda? Hayibo guys, level of disrespect, i-level of disrespect guys iphezulu kakhulu phakathi kukaMayeni nomyeni wakhe uMseleko. So nje kulama zibela alandelayo nizozizwela nani ukuthi cha impela kobe kushunquthula impela ibambene ngehluthu ke phakathi ke ko-wife number 2 kanye ke no yena ke ubaba wekhaya ke uMseleko. Guys, aphela lapho ke amanqampo, ningakhohlwa ke nokulandela amazwibela azojala ngeviki elilandelayo ngoLesithathu. Ningakhohlwa nokusubscribe ne-like ne-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama unqobileni phasela amanqampo kuzokwenzeka kuthando nesithembu ngeviki elilandelayo. Kuvezwe ukuthi umseleki uzobe sethumela ke umfowabo ukuthi akahambe kubo kaMakhumalo eyohambisa phela umlayezo lo akade efisa ukuthi ke ufinyelele endlebeni zakhona, kodwa ngenxa yokuthi ke yena benobaba wakhe uMakhumalo, hayi cha, bese bengasaboni ngasolinye ngoba bengingathi uyayivuna kakhulu indodakazi yakhe uMakhumalo. Hayi-ke uthe mefika ke khona kumfowabo wafica kukhona